Mkhulu sikhuluma ngani masikhuluma ngensebenzo yebandla. Sina insebenzo yebandla ngani zakwethu ngoba kukhona abantu abanamakhosi engashiwo ukuthi ababe nezigodlo kodwa babe namabandla, babe namasonto labo abathwasa inhlobo. Sibanikeza nje ukuhamba balishayayo 2 weeks. Sibabuye sibafaka inhlanga mase sikhuluma insebenzo yesonto ukuthi isonto lenziwa kanjani kwalinemhlabelo yakhona. Labo ke sisuke sikwakhela ke manje ukuthi idlozi lakho alisebenze ngendlela yesonto ukuthi mawubeka abantu izandla ukhuleka phezulu kwabo baphile. Mawuthandazela iziwasho zakho zesonto uthandazela amanzi asebenze. Izinto ezisenzayo lezi kungeve kuthiwa kuyathwalwa. Ngani zakwethu asiphumeni kuleyo nto. Njengoba kade ngingekho nje kade ngiyofunda umuthi ngihambile ngayiSwazini kwabanye abangilandelayo ku TikTok ko Facebook. Babonile ngiseSwazini ngidla impande ngishaya impande ngiyigqula ingane zakwethu kuyasetshenzwa. Njengoba sengibuyile ke ingane zakwethu ngikhona sizophakamisa abantu kakhulu. Sizophakamisa abantu bamabhizinisi, siphakamise nabantu bamasonto, siphakamise abantu bedlozi. Ukuze labantu bakwazi ukuthi baphiliswe isipho sabo. Sipho mawuphiwe fanele uphile ngaso. So asihambeni ke le ndlela ingane zakwethu sikhona WhatsApp ngo 06067 062 6037 067 062 6037. uNkulunkulu anibusise.